Uyangibuka njengoba nidansa nje. Manje ucela uzuvota nje. Somsummarize. Uyabona lo? Asivala amehlo kancane nje. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Babo basidala usazi. Ikusasa lethu uyalazi. Iplan yakho ngathi prosperous. Konke akuhleli kusathane ngeke kuphelele. Ngegama likaJesu. Laba angeke bathinteke. Ngegama likaJesu. Siyabopha yonke into eplanini omubi angeke iphumelele. Nama-weapons awafome against us ngegama likaJesu. Asikhulekeli laba kuphela kodwa sikhulela nabanye. Abayemakhaya abakuzile inkonzo ngegama likaJesu sithathele ama-statistics. Akubopha konke lokhu ngegameni namandla kunakho konke egama likaJesu Kristu. Asinikeze udumo.